Siyabonga kakhulu. Sinaso ke njengamanje isihambeli sethu umama wethu okhona la osihambele. Nkosi yami angifisa ungasho ukuthi ke siyabonga kakhulu ukuthi nje asihloniphe abe nathi la kulesinekelo umama. No mama Nkosi yami bajabule ngoba phela bayajabula mangabe befika bebabaningi. Siyabonga kakhulu. Ngicela nje ukuthi ke uma ngimnika ithuba lokuthi nje abingelele abalaleli egameni lika Jesu. Ngiyabonga kakhulu Macingwane, ngiyabingelela abalaleli bomsakazo abuseka ubunzima egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Lo onivakashele namhlanje umama uMloyi uKhayisile Thwala wakanela kaMloyi, ngihlala khona la eNewcastle. Ngiyabonga egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu Nkosi yami, siyabonga. Uyabona ke indaba yethu yanamhlanje ibaluleke kakhulu ngendlela ke ongakazi uyibone. Sibuka nje kakhulu ke amandla kaNkuluNkulu, amandla evangeli, izinto ivangeli eliziqukethe. Ngoba yazi umuntu okude uye ngabi nakho ukuqonda, uye ngabi nakho ukukhanyiseleka ukuthi mangabe sikhuluma nje ngento ekuthiwa ivangeli likaNkuluNkulu sisuke sikhuluma ngani. Kumnandi ke namhlanje ngoba ke sinoma wethu okhona ozobeke ekhona la ukuzosipha izwi lobufakazi ngamandla evangeli nangamandla kaNkuluNkulu. Ngicela nje ukuthi umama ke ngimnikeze ithuba lokuthi ke akasiphe lokhu nje okukhona enhlizweni yakhe in respect of nje ivangeli namandla kaNkuluNkulu ukuthi lenze muphi umsebenzi, enza muphi umsebenzi, lenze muphi futhi umsebenzi kuphilile. Angibonge kakhulu Macingwane. Cishe ngingomunye uNkulunkulu amenzele umusa eyinsukwini zami zobusha, ngihlangane nevangeli. Cishe ngihlangane nento eshunyayelwayo kodwa ibukeka iwubuwula kubantu abaningi. Ivangeli lingificeke ngiyintombazane, ngineminyaka nje elapho ko 16 years, ngikumathi ngikwi-teenage stage. Yes, teenagehood. Yes, Macingwane. Cishe isikhathi la amantombazane khona ephunyuka engabambeki. Futhi ke mina ngaba nenhlanhla uJesu wangeqela, ngingasho njalo kubalaleli ngokwe background engangiphuma kuyo. Ngiphuma ekhaya elalikade lihlupheka. Sihlupheka ngendlela yokuthi kithi uma ngabe kucatshangwa into eyayizolala idliwe wawukhuluma ngomzukuzuku wento. Kodwa uJesu wawenza umusa ukuthi kulezi insuku kube khona ubufakazi obunjalo. Ukuthi uma ngabe ethi uJobe ngiyamazi umhlengi. Nami ngufakazi ukuthi ngiyamazi uJesu ehlenga umuntu, emhlenga obhubhanweni lwendlala. Ngiyacabanga ipoverty nohulumeni wase South Africa imehlule kumanje. Kodwa mawusufike kuJesu uyazi ukuthi uyixoxa njengestory lento engiyikhulumayo. Ngikhule noma kufanele wembathe impahla kithi kucatshangwe impahla zamasekeni ukuthi noma kungakhona umuntu okwambulela nje into yokugqoka. Uma ngizoqeda isikole eMacingwane ngikhumbula ukuthi ngifunde eMpala lapha kithi nje kuseDanhouse. Ngangikade ngine uniform yami engase ngigqoke iminyaka thina phela sikhule sigqoko black and white. Yayisiyaze yaba brown. Ukuphupha necathulo sakhula thina ungenayo ichoice yokugqoka noma yini. Abasebenemali kwasekuthiwa bagqoka izicathulo ezibizwa ngamagama. Kodwa mina ngakhula ngine igla engangiyigqoke primary, ngaze ngaba se high school, ngaze ngacishe ngaqeda isikole ngayo ngoba uma ngaba engekho wayengangimbulela yona ngangeke ngimbathe. Ngambuka uJesu ukuthi kanti kule nhlupheko uyakwazi ukumgcina umuntu ukuthi angakhuli. Mina ngazi noma kwakungakhula unyawo noma ngangakhula emzimbeni kodwa impahla engangiyigqoka ngayigqoka ngaze ngayoqeda isikole. Uma ngabe ethi uJesu kubantwana bakwaIsrayeli ebahola endleleni athi akuguganga impahla, abagugelanga icathulo, ngufakazi walokho. Uma kufika ivangeli ke Macingwane lingifica ngeintombazanyana nje nami encane
ngiphume ekhaya lakithi ngiphase ugrade 12. Yes. Uma ngiphase ugrade 12 ayikho imali yokuthi ngingaqhubekela phambili. Yes. Uthi ke uma wami ke wayekade umuntu odayise ezikoleni edayisa uyabaza umama ama chips omagwinya nami ngikhule ngiyingane edayisayo esikolweni. Mina bengithi mangiphethe ubhakha amacingwane wasesikole kukhona amantongomane kukhona ama snacks esikhwameni sami ngiphethe ijumba. Kuzothi mase kuyibreak imacingwane ezinye ingane ziyodlala zijabule mina ngikhanda itafula lokudayisa ngoba kimi inhlupheko kufanele ngiyicabange noma ngikuphi lapha engihamba khona ukuthi kambe kithi intambama kuzolala kudliweni. Ngalezo ikhathi kokuba khona ingane eyikero 10 rand o 20 rand futhi uma uyingane ehluphekayo ungathi ubhaliwe nje ebunzini. Ngangithi ngisathi ngiyadayisa nje ngivula itafulana lami kube khona othathayo kube khona othathayo izandla zibe ningi. Kwesinye isikhathi ngibuyele ekhaya ngingaphethe lutho futhi ngingaphethe namali. Kanti angazi ukuthi ihlolo kaNkuluNkulu liyabona. Njengoba uJesu ayithe kubantwana bakwaIsrayeli sengibonile ukuhlupheka kwenu. Futhi sengizwile nokukhala kwenu. Wayesethi ke manje sengiyadilika mina nguNkulunkulu ngoba inhlupheko iyamnyakazisa uJesu mayibona abantu behluphekile ngoba umsebenzi wakhe wazela ukuzosikhulula. Wanyakaza noma ebona abantwana bakwaIsrayeli behlukumezekile ngoba akafuni uJesu ukubona abantu behluphekile. Singayihluphekela nje ngoba siyamdela yena simfuni. Kodwa ke uma ethi umpostoli Paul anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkuluNkulu. Ngikhuluma ke mina amacingwane ngamandla. uJesu ekhipha umuntu enhluphekweni, uJesu engenzela umusa ukuthi ngingabe ngisaya ezonweni zamantombazane. Yes, yes. Ngoba phela thina sikhuliswe ngosiko. Usiko alimenza umuntu ukuthi angazidli izona. Ngashungezwa nje ivangeli elihlukanisa umuntu nesono kunjalo. Abantu ke noma babengaqondi nami ifamily yakithi ayingaqondi ukuthi yini lokuhlukana nesona esengikhuluma ngakho ngoba ngalezo ikhathi ke ngoba ngisho ngithi ngoba ngangihlupheka nganginenhlanhla ngangingakajoli nanokujola ngaze ngaqeda ugrade 12 ngoba inhlupheko ikwenza ngathi uyaphaphatheka uyabona kanti uNkulunkulu ukuya kweqisa uyasebenza wena ungazi ubalusizi ngalolusizwana lakho luludlana kanti uNkulunkulu uzokukhipha phela ekubuseni. Yes. Hayi ke ngangafunda kanjalo nje macingwane ngithe sengiphethe ugrade 12 wami noexamination wami kwacaca ukuthi kodwa into zakithi esibambelele kuzo vele azimusa umuntu phambili. Izinto zamasiko nezinto zemsamo kwacaca ukuthi njoba zivalele inhlupheko ekopini sivaleleke ngempela. Sihlaba senza. Dingeka isandla manje sinamandla esizomunyula umuntu. Sihlupheka ke nemsamo yakithi. Nezimbuzi zakithi ihlatshwa. Nezindlu zakithi zonke nje zinezimpondo lapha emakhanda. Niyazi makuhlatshwa ukuthi uphondo lwembuzi lubekwa phambi komnyango wendlu. Sihlupheka nazo zonke lezo zinto. Nezinyanga zilandwa nogogo wami eyisangoma kodwa konke lokhu azange kusebenzele ukulunga kuze kushunyayelwa amandla evangeli ekuphileni kwami. Uma ngilamukela ivangeli ngilamukela kulabo abantu abakhuluma indaba yensindiso. Beyishumayela ngamandla amacingwane. Uyabona mangikhuluma ngokuthi inamandla uza umzimba wakho amacingwane uma beshumayela labantu kukhona into uzuba nohleva. Yes. Ukuthi khona izinto ezithintwayo lapha kuwe. Ngabona ukuthi uyazi ukuthi lento ungathi yona engifanele. Hallelujah. Kodwa ngase ngiba nenkinga yokuthi angikwazi ungayamkeli ngoba ngiyayizwa ukuthi iyangehlula. Inamandla. Ngaphakamisa isandla nasami esincane. Owayeshumayela wayithi kuyamsiza ngani umuntu ukuthi azuzizwe lonke. Kodwa lahlekelwe ukuphila kwakhe nje. Ngabona ukuthi vele ngeke akukho mina vele manje okuwusizo ngoba akukho engingakwazi. Sekuzanywe konke nje ekhaya phambi kwami. Yazi imsamo yakithi kuzanyiwe nangeyibongo sishintshe izibongo. Sinezibongo ezintathu sinemsamo emithathu kuyahlatshwa nje kwenziwa yonke into kodwa akukho okwasisisa. Baye bahleke ekhaya mangithi ubaba wami kwakumuntu oqala ngalezi ayikhathi owayenezimoto. Kodwa uma uJesu enqanda abantu ngenhlupheko
wenza ukuthi nalezo imoto ke zime nje egcekeni zama lezi imoto egcekeni zaguga zadayiswa amaphathi kancane kancane kwenzela ukuthi silale sidlile zagcina zingamagobongo zagcina zizalela izinkukhu kwacaca ukuthi kodwa uJesu Kristu waseNazaretha kukhona into ayifuna empilweni yethu ukuthi ke uma ethu uJesu kuMosi aba mayephakamisa inyoka yethusi yena kodwa wayesethumela ukuthi ake kukhandwe manje inyoka enesihluku ngoba uma uJesu ezolanda abantu uyayenza ukuthi impilo ibe nesihluku kanti kwenzela ukuthi nibheke lenyoka manje ewuKristu ephakanyisiweyo ukuze noma izinto zinehlela kodwa nibheke into enamandla ezonisusa la inise kwelinye izwe ngahlangana kanjalo ke nevangeli ngayinqumela empilweni yami ngiqeda ugrade 12 ngikhumbula ukuthi ngangiphase ngaleso sikhathi ngo-exemption kodwa yikho iminyango eyayivuleka iminyango ivuleka nje ngoba sengibona ukuthi nangu uJesu uyayifuna impilo yami nami futhi ngiyayibona lento ekhulunywa yilabo abantu ukuthi ihlukile kunalena ekhulunywa esontweni lakithi esontweni nje la ngisonto lapha ngisonta khona nalapha engifunde khona usonto isikolo ngoba mina ngingaze ngitshelwe ngokuthi intombazane ayilali nabantu besilisa ingashadile ayikho leyo nto futhi umuntu wesifazane akajoli thina sikhule nje kungathi kuyinto ewusiko impilo futhi ngekhathi zethu awungathi ungaqeda ugrade 12 kwangathi uyinto efundile uyabona nje usuvunyelwe ngenhlanhla ku grade 12 ngamqeda nje ngimncane ngineminyaka ewu15 macingwane kodwa babe uqede kanye nami basebeko 18 19 20 kwaziwa nje endaweni yangakithi ukuthi sekuzokwenziwa ke umgubho lo kuthiwa kwenzelwa intombazana umkhosi wokuthi iyakhuliswa 21st birthday ngificwa ileso sikhathi ke macingwane sengihlangane namandla ezweni angisayinxaneli zonke lezi zinto zama 21st birthday ngoba sengihlangane nongitshele konke owatshela umfazi waseSamaria konke ayikho sengihlangane nento engitshela ukuthi kanti umuntu wesifazane uphila kanjani sengihlangane nento ethi noma kini kuzalwa ngoba hayi ukuthi kithi amantombazane ayengekho ayekhona ezalela ekhaya kuhlatshwa kuthiwa umuntu mayizalele ekhaya phela kufuneka inhlawulo kodwa babehlawulwa nje abantu kodwa kunganqamuka ukuzalela ekhaya ivangeli leli ikhambi nje engashunga yezwa lona ukuthi kanti umthambo wokuthanda izono nomthambo wokuthanda abafana uyanqanyulwa uma usufike kuJesu ngaphila kahle ke ngakithi kwakunama clinic la ngakithi nje iNasfarm ngaphila kahle ngingahluphi nonesi bangakithi ngilongishendela ngifunana nezinto zokuhlela nakho konke ngoba kwase kufika into enamandla eqoqa intombazane ivangeli ke la ngithola ke ngagijima nalo noma lali into elibula kodwa umuzi wakithi uma ngingafakaza wavuka ngani ngoba kithi kwase kudilike zonke izindlu zidilizwa izimvula kungekho owayengasiza ngikhuluma iqiniso ngikuKristu kungekho owayengasiza futhi ngalezo insuku uma ngihlangana nevangeli ngaphuma ekhaya kwenzeka nje isimangaliso uNkulunkulu edilike ezulwini ngoba ngiyakholwa ukuthi kwadili kuJesu uqobo lwakhe uma izohlenga ikhaya lakithi ngabizwa kade sengiqeda ugrade 12 sengisebenza lapha erank mina ngisebenza erank nje ngiyidayisela lapha emakhishini lapha erank nje sekwaba ulong distance la eNewcastle zayingakakhiwa zonke lezi zindlu ze18 sasadayisela koseyila uzakhela umkhukhu unamatekisi udayise ngidayisa ke macingwane ngineminyaka u15 uyacabanga qeda ugrade 12 ngihlanganisa u16 years ngiyidayisela lapho ngenzela ukuthi kithi kulale kidliwe uma wami wayese umuntu ohlala ngokuxhwala kodwa ubona ukuthi kusho ukuthi impilo esiyiphilayo eyenza ukuthi acindezeleke ngoba sasingabantu abakhonza izinto zamasiko namadlozi nobaba wami kwakuthiwa bayoba izinyanga so impilo nje ihamba ngalowo layini uma ngiserenki ngikhumbula kahle ukuthi ngalolo suku kwavele kwaqhamuka uthisha omkhulu wami wayengifundisa umhlambi uJonas wayengifundisa ewuthisha omkhulu wami eMpala High School wathi mayiqhamuka nje yabona umuntu mayekade ekufundisa
aqhamuke ungelutho ukuthi uthi ungambona ube namahloni ngaba namahloni ngacasha kanti usengibone eqala wangibuza ukuthi wafaka amaphini eferenki ufunani lapha wena ngangithi uphasa ugrade 12 ngo-exemption ngathi akukho kokufunda ekhaya kukhulu ukuthi akekho nongangifundisa ngikutshela ukuthi Macingwane wavele nje wangithi thasi wangibese emotweni yakhe wangibuyisela ekhaya immediately wathi ayikho ingane engangawe ngahlala lapha erenki umithiswa amadoda lapha erenki uma wakudedela ingane encane kanga ngingedwa nje ngangidayisa lapha erenki ngilanga amadoda akhokhe ngelilanga amayogoloza ngelilanga umuntu ahambe neplate lami njalo mina ngihluphekele ngizoyizamela ukuthi ingane ezilama mina zilale ihlile wangibuyisela ekhaya mayifika ekhaya ufika vele izindlu zidilikile impilo iyayichaza impilo akudingi ukuthi uzuyichaze wafike wathi mama kodwa unikelelani ngengane encane kangaka erenki le ngane izomithiswa amadoda amadala wathi umama uthi angenze njani ngoba uyangibona nami ngiyagula wafike wathi siphi certificate sale ngane ngoba yaphasa kahle ayihlakaniphile esikolweni wangithatha ke uthisha omkhulu wami ngiwavuka nje ngakusasa wangise college emadadeni kusase iCollege of Education ngalesi yasikhathi kusekhona rector Mathabela wangithatha wangijikjela khona wathi kwakunosisi bakhe wathi na ingane yami no-exemption isebenza erank wathi bonani ukuthi nenzani nangempela kwathothi ngiphase kahle Macingwane ngangena kanjalo ngafunda ngathi mangiphuma kithi ndemthwalo ngiyofuna indawo yokuhlala ngithi ngifunde ecollege ngithi kuseDanawusi uma wami wangidedela wathi mntanami angikwazi uzokhokhelwa ubani nokuthi uzohlala laphi nokuthi lapho kuhlalwa khona uyorenta ngani ngenhlanhla ngathathwa uanti wami wayisihlobo sami wathi maye ngithatha uanti wami wathi umama wami sisi le ngane iyobhadala ngegazi layo kwakho ngoba anginayo ngisho imali yensipho uyokuthi washe anginayo ngisho imali yempuphu ngoba phela ingane mayihlala emzini womuntu uyawuphose wangitshela wathi ingane yami uyokhokha ngegazi lakho lapho yakhona ukuze ufunde ngafunda ke Macingwane ukuthi kanti ukuhlala emzini wabantu ufuna uhlale ngokuyiqoqa ngafunda ukuthi ngibe usizo ngayitshela ngathi ngizophikisa okusebenzi ngoba ngifuna ukuhlala la ekhaya ngize ngiqede izifundo zami ngiyangibona nje amantombazane ethi mina ngikhule ngihlupheka ayinikele emadodeni kusho ukuthi nathi ngalezo ikhathi kwangaba lula kodwa lapha engangihlala khona ngangabuza ukuthi isikorobo sihlalaphi ngangabuza ngoba ngayitshela ukuthi la ekhaya ngeke umama wala ekhaya aqasha isisebenzi ngikhona ngoba mina ngiyisichaka kufanele mina ngizosebenza la ekhaya ngigculisa inhliziyo yakhe ukuze angacabangi nangelilodwa ilanga ukungixosha futhi nangelilodwa ilanga ngingasweli indawo kula ekhaya ngafunda ke Macingwane ngisho ingane zakhona ngangiyiphathe ngazathi ngiyisisebenzi mazi esikolweni ngiyehamba ngiyigezile nami ngiyafunda phela ecollege ngihamba ngiphekile ngihamba ngiklinile uNkulunkulu engifundisa ukuthi kuhlalwa kanjani emzini wabantu ngiyayithi nami mangixoxa nje ngoba sengumzalwane nje nabantu ngimangala ukuthi ukhona umuntu ovuka nje emzini umuntu ageqeze nje amakhabethe kuvuka abantu ngangivukisa okwekati amangala ukuthi sengikline nini sengipheke nini ngiwashe nini avuke ngewashe ngisigubhu zaphandle nginhlala kahle kanti noNkulunkulu ugijima phambi kwami ukuthi iminyango yonke izovuleka ngafunda ke Macingwane ngawenza unyaka wami wokuqala ngathi mase kufanele ngenze owesibili ngoba ngiyakhokhelwa lapha kodwa imali ayiqhamuki kithi ngikhokhelwa yilothisha omkhulu owangicaphuna erank kwafika isikhathi sokuthi manje ufune ngifunde ukuthi uqale kusiwe umuntu othemba kubantu oyenza ingalo yosizo lomuntu elulekele kuyo kusho njalo izwi lenkosi ngoba uJesu akamfuni umuntu othemba kubantu noma usizo lingaqhamuka ngengalo yomuntu kodwa wena amehla akho ufuna bheka uJesu ayike uthisha omkhulu wami ovelwa imali nje kwi-accident kwacaca ukuthi akasakho umuntu ozongikhokhela kwalanda ukuthi manje ufune ngibheke inyoka yethusi emisiwe ewuJesu Kristu haleluya ngathi makwenzeka sonke leso simo kanti uJesu wayengibizeleni indaweni ephakeme ngoba ngihambe ngakubona ukuthi
kanti umuntu mayihlangana namandla kaKristu Jesu Yes. athi uJesu uma seningamukela ehlalani kimi Yes. nigxilile kimi Yes. ngiyalithanda lelozwi Yes. nakhiwe Nakhi. kanti ngibizelwe endaweni enye engcono kunale Yeah. asengibonele yona uJesu Yes. athi uma ikhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe wathi uyabona lenhlupheko eniyibona namhlanje And nabaseGibhithe futhi enibabona namhlanje Yeah. anisophinde nibabone Nibabone. wangikhipha uJesu ngaphuma ngeTelegram kwathi makulimala uthisha omkhulu wami sengisaba ukuyocela imali yokuthi angikhokhele isikolo kwafika iTelegram ethi ngibizwa kwaNesing eCJM ngiyofunda idiploma kaNesing ngangivele ngikuthanda kuhlengikazi Yeah. kodwa ukuthi kungenwa ngeindlela ezithile kungena umntakabani Yeah. kanti nami ngizoba umntakabani uma sesengumuntu ohlangene namandla ezulu Yes. ngatonyulwa ngoba uJesu uyatomulana bazalwane ngatonyulwa ngayofunda uma ngifika lapha kaNesing ngafica ukuthi nje esibhedlela ivangeli liyashunyayelwa Yeah. ngafica ukuthi kuyathandazwa nalapha esibhedlela uJesu wangenzela umusa ke ngafika ke ngaqina ke impela ngalamukela ivangeli ngoba ngangilithanda ivangeli ngilandela noanti wami owumzalwane uDoris Maduna ushade nomfundisi uMaduna abanebandla nje lapha e6 kuyiyena owayidlala lento kodwa ekhaya bayishaya indiva into yakhe futhi ngoba ke wayeseshadile kodwa mina uJesu wayesefuna ukuthi ke ngidlale le ndima ngimusha phakathi bebona kubuka abantu abasha ngidlale nje ngisemusha ngiseneminyaka ewu16 kwabajolayo kusajoleka kwabathi akuphile kungajolanga ngikhona ngibe ufakazi ngahamba ke emacingwane ngahlala nabazalwane basenquthu ngahlangana nabazalwane basebandleni lika baba Madlala kwalanda ukuthi ngihlangana nabantu abaphethe umlilo abakhahlela nje kwasana abakhuluma ivangeli futhi eliphilwayo you take it or leave it futhi mosulithathile uyabona ukuthi hayi iyaphila lento futhi ngumlilo le futhi lento ivalelwe emathanjeni uma usuhamba kwakubabaza isibhedlela uma senginyathela ngiyintombazane ehlangane nevangeli ngoba mawusuhlangane nevangeli akekho umuntu oqalela nje ukuza kuwe ngoba usukuzungeziwa amandla ezulu wembathisiwe ngafunda ke emacingwane ngafunda nginqamlela nje uyabona ke uJesu wangidlalela ifilimu engenye ikhohlwe nabantu abamnyama ngithi mangibaxoxela bakhale ngithi manje ngilapha esibhedlela ngiphuma ngapha kaeducation ngoba ngingasekho ukuthi ngizoqhubeka sengiqhutshwa manje uJesu uqobo lwakhe enzela ukuthi kungabi bikho umuntu ozothi kimi uyabona njengoba usunjena namhlanje kungenxa yethu usume nje uqine ngaleli ivangeli lakho kungenxa yethu kanti manje uJesu wenzela ukuthi angibambe ngengalo ahambe nami ukuphila kwami ukuze kungekho umuntu ozothi ngiyamkweleta ngihamba ke nje angikweleta umuntu uJesu nje ngikweleta ukuthi ngimkhonze ngeqiniso ngize ngiyolala ngibambe igama lika Jesu ngithi ke uma sengifika lapha eCJM kufundela ubuhlengikazi sizogqoka ingubo esimhlophe kwa interview yakhona kwaba umzukuzuku ngeke ngisaya lapho kungakhala abantu ukuyokwenza interview kwagibela nje kuthiwa sengibizelwe interview kwakumzukuzuku imali yokugibela ingekho kodwa uJesu wayisebenzisa ngendlela ayesebenza ngayo uyabona mayithinta imfaba ngezaleni ngangibona ukuthi uyabona lapha ngithintithwa ngeimfaba ngezaleni ngempela ngangena nezingane zeyifundiswa abantu othi mabegqokile ubabonke baphila kahle badla izambane likaPonto ngangena futhi nami ngiyibona ukuthi ngihlukile kunalabo abantu ngiyahlupheka laba abantu ubona baphila kahle kodwa ke uKristu wafika wasishaya isixhifiso sokuthi uma unami awuhlupheki haleluya ngoba umuntu usuke ecebile mayihlangane namandla evangeli ehlangane nento ekhipha umuntu ezonweni ngoba izono ngahambe ngayibona ukuthi into ehluphekisa nayo vele negcina ihudulela umuntu pha izono ngoba izono ziyamravaza umuntu esobufebe siyaravazana esobuzala ufica amantombazane evuthiwe nje kukini uJesu wangenzela umusa ngeqela ke uJesu engenzela ukuthi ngiyathele ngihambe ngikhetha amabala unginyathelisa kwentombazane eyazana namandla ezulu
Yeah. uma ngifika lapha ngafica ukuthi awu kanti ngiyahola uma uyi-student nurse. Manje sekwaba namabhasari thina sasithola isalary impela. Manje sebengamabhasari njengamanje thina sasithola isalary. Sihola njengabasebenzi bonke singene kuphezali. Ngangena amacingwane. Ngingenwa ngizwe unyaka nje wokuqala. ngitshutshwe izulu. Unyaka wokuqala ngangena. Ngitshutshwe izulu la ngifanele ukuba lana abantu mangibabuka akekho ofana nami la. Yeah. Laba abantu abala they deserve ukuba la. Yeah, they deserve. Mina I don't deserve ukuba la. Yeah. Izulu elibona ukuthi ngiya deserve ukuba la. Yeah. Ngangena ngikhumbula ukuthi unyaka wami wokuqala ngoJanuary kwaku 1996 ngizokwenza ifirst day yami. Kwaba uJanuary kwaholwa ngomhla ka30. Kwaba uFebruary kwaholwa angangahola amagcina. Kwaba uMarch kwaba uApril kwaze kwaba uMay kwaba uJune. Angiholi. Abantu mabeholile bapakisha imithwalo Ekhaya phela. Yebo. Mina lo ngashiya kethi izindlu itshekile. Ziwile kulanjiwe bayahola abantu baye emakhaya ngasala. Kanti ngisalela ukwakhiwa. Yeah. Izulu lenzela ukuthi lingimolde. uJesu wenzela ukuthi angakhe ngize ngihlale sisekelene soKristu. Athi umpostoli Paul njengalokhu sinale nkonzo Ngokuba sahawukelwa asidangali. Kwenzela ukuthi kuthintithwe nje manje wonke amakhizane. Siyilahlile into zamahlazo ezifihliweyo. Asiliphambanisi ivangeli. Futhi asihambi ngobuqili. Ayi maye ngiyamthanda umpostoli Paul. Kwadinga ukuthi ngihlale nabazalwane ngingaye ekhaya kuvala umholo ukuze ngikhishwe amakhizane. Ngithi mhla ngibuyela kethi ngibuyele ngiyinto lena nababa omangala ukuthi ngoba lona uhambe kanjena manje wabu kanti ngiyophekwa. Uyawubona izangoma makuthiwa inyamalele ihambile. Zibuya seyingokunye ngake nganyamalala kithi kanti ngiyophekwa amandla ezulu. Yeah. uJesu ke ngiyamthanda amacingwane ngoba wangenzela umusa. Ngakho lokho kuhamba kwami nginyamalele kanti ngihleli nabazalwane bangifundisa ukuthandaza. Bangifundisa ukuzila ukudla. Bangifundisa nje konke umntwana kaNkuluNkulu okufanele aphile ngakho. Ngafunda ukuhloma izikhali zamakholwa ngaze ngafinyelela ngihlangana namandla kaMoya Ingcwele. Ngibuyela nje kithi sengiphahlile nje ngiqedile. Wathi mawufika umholo wami macingwane kwafika amasheke. Afika amasheke manje sewu7 phela uJuly. Ngihleli la iNurses Home ngiyafunda nokuhlala nabantu abangakholwa. Ngiyafunda nokubekezelela amantombazana angamazi uJesu nadelelayo. uJesu engifundisa ukuthi angishayise ngazathi abanye bakhulu kunami. Ngifundiswa khona la iNurses Home. Ngafunda amacingane ngaze ngayikholwa nje laziwayo ukuthi noma ungaledelela ngeke lithishu. Noma ungathini lizoyiyela nje chapel liyoyithandazela. Ngiwumuntu nje ongacasuki angithi ngifundiswa manje impilo entsha. Ukuthi ikholwa lihamba kanjani. Ngiyayimangale nje ukuthi kunezwe eBhayibhelini lithi uma singabazalwane kanti uNkulunkulu uyabavumele nje abantu ke bagcaneke nje emakhanda ethu. Ufica umuntu athi angisakuhlanganyeli nalabazalwane bangikhubile. Ngakufunda ngimusha mina ukuthi kanti uma uhlala nabantu bake uyavuma uJesu ukuthi ke bagcwaleke nje ekhanda lakho. Efuna ukuzwa wena ukuthi ithini ijini yakho. Ngoba phela njengoba sekuJesu ijini yethu isikhombe ezulwini. Ngathi mangihlangana nevangeli amajini akithi asala kithi abuyela kithi. Ngathatha ijini yasezulwini ethi nothula nini ngoba impakusiyone yini. Ngafika ke kithi ke macingwane ngibuye ekhaya ke liphahlayo. Ngibuya ke vele sengithola into zakhona. Sengiphelele. Uma ngifika kithi ngiphethe imali ngiholile isikhathi side ngahamba. Ngifika kithi kunuka indlala ade kwalanjwa ngiyithemba labo. Futhi ngiyangisho ngithi kulezi insuku zamanje amantombazane njobe sekahamba ohlala emafletini. Umuntu abe neflet elihle. Uma uthi ubuze ekhaya usaba nokukhomba ekhaya. Izindlu zakithi zayidilika kodwa ngangazi ukuthi uJesu uyanginvestela amacingwane. Ukuthi yonke leminyaka kithi bezama ukwakha bezama lokho nalokho kanti uNkulunkulu lolusizi nje angaliqoda nje within 7 months. Imali engafika nawo macingwane kithi yaqeda indlala yagubha ama foundations kwamumuzi ngegama lika Jesu. Ngathi mangifika kithi macingwane
sengiwabeka ke amasheke ngoba ngacela ukuthi bangishintshele kwathiwa ebhangi isheke lihlala izinsukwana ezu7 ngathi ho ngithi kulanjiwe insuku ezu7 nalamashaka this is too much ngathi Nkosi Jesu kwenziwa kanjani kunesitolo ke lapha enquthu kwakuthiwa kukwathenga ekhaya ubaba wakhona ke wangenzela umusa ukuthi la mashaka ashintshwe abe imali yize ngingena account ngingena lutho ashintshwe ngabuya nje ekhaya sengiphethe imali ngiphethe imali ngiyintombazanyana encane uma ngifika nale mali yayanele ukuthi izindlu zakithi ziditshizwe kukhushulwa indle u6 room iziyoba phekwa amafastela kwaba umholo landelayo kwakhuphuka iroofing kwaba ukuphelela nje komuzi ugogo wami wayethi uma ngifika ethi khayinsile mzukulu wami usufike nalento edukisizwe lento yabazalwane idukisa izwe usushiye impande zakho wena uzazi ukuthi uphuma